I-ejenti yomdlalo wasemuva weMamelodi Sundowns uKhuliso Mudau usanikeza imininingwane emayelana nenkontileka yalo mdlali neqembu. Inkontileka kaMudau yamanje izophelelwa isikhathi ekupheleni kwesizini, yize iklabhu inenketho yokuyinweba. uMudau ojoyine lezi zinkunzi zaseTshwane ngo-2020 esuka kuBlack Leopards ngenkontileka yeminyaka emihlanu, usethuthuke waba ngumdlali obalulekile wompetha beBetway Premiership, yize efike njengomuntu ongaziwa oneminyaka engu-25 ubudala. Ubeseba yingxenye ebalulekile yeqembu futhi ojwayele ukudlala kubafana bafana. Izingxoxo zenkontileka entsha bezisaqhubeka kodwa kukafinyelelwe esivumelwaneni. Ngokusho kwe-ejenti yakhe uSteve, izingxoxo ziyaqhubeka zombili izinhlangothi azikasitholi isivumelwano. Kule sizini lomdlalo neminyaka engu-29 uzedlala imidlalo engu-22 kuyona yonke imiqhudelwano, washaya amagoli amathathu futhi wasiza ababili. Selokhu efikile kuSundowns usedlala imidlalo engu-144, wahlohla amagoli ayisishiyagalombili, wasiza abane. Ngaphambi kokuhlala kuBlack Leopards, uMudau ubegijima kuJDR Stars neMagesi FC ezigabeni eziphansi. Njengoba sekusondela uJuni, iSundowns ibhekene nesikhathi esimatasa sokuthatha izinqumo zezinkontileka, njengoba abanye babadlali abaningi okuhlanganisa uDivine Lunga, Terence Mashego, Marcelo Alande, Jody February, Sipho Mbuli, Siphelele Mkhulisi, Mothobi Mvala, Musa Lebusa noRivaldo Khotze nabo bezophelelwa izinkontileka zabo. Nokho iklabhu inezinketho zokunwetshwa kweziningi zalezi zinkontileka.